Chandekar Jewelers, inkampani enkulu yobuciko baphuma kuyona. Namhlanje bezonomgexo womshado okhethekile ukuthi ugogo Anandi. Sizoza emshadweni. Kodwa Anandi, ugqoke nje lomgexo lo ugcwalise lendlu le ngempumelelo. Ebese uba injabulo nje kulomuzi. Yebo. Sawubona ubani okhulumayo? Usugcobela uTumeric. Kodwa ngeke uzokwenzele lutho ngoba usuku lokugcina lwalo sarta kwakho. Ubeyishela ukuthi uzogcoba uTumeric kodwa ngathi uzokubhukuda egazini. Nkosi yami. Uthando leqiniso ngomsombuluko kuze kube yisonto magama nxehora lesithupha ebusuku ku Star Kanya kuphela.